Satsho sangena thina singalala endleleni nanazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Uzilengisile ubulala intombi nabane egatshwe isikhwele. Ingoduso kwelokubulala isoka kanti abasenzala abantu baphikishele amanzi. Nina bakambombo omnyama nazi indaba ze1KZN TV nifundela ukuphila noKacebe Khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Umndeni kaNokwanda Mbilo neminyaka engama-45 45 yobudala waseMalangeni umzindo ogwini oseningizimu kwaZulu Natal ukhala ngesihluku abulawe ngaso ngoyisinqandamathe sakhe. Ngokusho kokukhulumela kumndeni uTalente Khumalo uthi ubabekazi wakhe ugwazo ke phindelelwa yisoka lakhe maqede laphumela emgwaqeni lagwaza abantu abane abelekade lihlangana nabo. Umsola kulungisanisha abane 48 yobudala ukwenze lokhu maqede naye wabe seyilengisa. Usathukile umphakathi waseMalangeni emzinto ngokubulawa kwabantu abane abagwazi babulawa uLungisani abane obevakashela isinqandamathe sakhe uNokwanda Mbili. Ngokusho kumndeni kaNokwanda bathi uLungisani ufike ehabulile wasusa umsindo maqede wagwaza ephindelela umufi wamshiya eseshonile endlini. Wabe segwaza wonke umuntu abehlangana naye emgwaqeni isibalo sagcina sifinyelele kubantu abane. La ungaphakathi nengane na 11 years ukuthi igama layo uThobile. uThobile shuthi uyabona ukuthi sibeyalwa shuthi ngendlela amdonsa ngayo. Donsa ummese avana amgwazi avana khale shuthi amemezwe anti amgijima uthando wathi uyasiphusha isicapha like usesikhile ubaba isicapha mase sikhile isicapha akusakwazi usavule ngaphakathi uthando uma amemeza athi Thando sicela ngibizela abantu ade ephuza nabo ngoba bethe ukuphuza kancane. Ngiyamfica anti okay uselimele umzimba wonke uphuma igazi ngiyambona ukuthi kona awuselimele ngenye indlela. Uthi wathi esazama ukutholela ubabekazi wakhe usizo wezwa sekukhala kwamakhelwane. Sengizama ukuzwa ukuthi futhi uThando akalimele yini ngoba ngithi ngiyezwa sekuyahayizwa kwenye indawo futhi khona kamakhelwane futhi sekhona umuntu olimele futhi khona. Uthi ukukhulu ubhlungu ababuzwile bewumndeni. Abekwazi ukuthi amshaye sikhona sizama ukuthi simlamule emshaya phansi kwethu nabafowethu sizama ukuthi simlamule ajika shayithi. So umndeni sikhathazekile kakhulu ukuze kube manje sisakhathazekile futhi kusabhlungu kuthina. Uthi umsolwa bamthole selenge ehlathini liseduze. Kunomuntu embonile ehlathini eMkhomazi kaDelenga yangibuza ukuthi begqoke kanjani baba wakho ngakazama ukuthi ngichazele ukuthi begqoke into eblue ngaphezulu ngezansi egqoke into emnyama. Yathi khona umuntu embonile lenge egqoke kanjalo cela sihambe sobheka siye kobheka ukuthi akuyena yini into engiyenzile yokuqala ngigijimile ngaye ekhaya ngabiza abanye kade sebekhona bomphakathi kade bezosibheka ukuba sihambe sobheka leso simo. Sasifika samfica ubaba uyena olengayo phezulu emthini. Elinye ilunga lomndeni okugwaza umfowabo uthi umbulali wabuza umfowabo intambo nokwathi uma ethi akayazi wamgwaza wambulala. Uthiwa kwafike kuyena umuntu wambuza indaba yentambo mangabe ngizwa mangabe phendula ethi intambo akayazi le ntambo akhuluma ngayo ilabo sekufumaniseka khona ukuthi useyamgwaza ngoba nje umhlengi ugwaziwe ngala ka left inxiba lakhe linye nje vo. Umeya kaMasipala uMdono bezobhunga emswaneni uhambele yonke lemndeni ethintekile. Uthi abantu abangathuli uma behlukumezeka. Sikwazi ukukhuthaza abantu bakithi ukuthi lezi zimo ezikanjena azenzeki ngosuku olulodwa. Izimo esiqala sizibone zenzeka kancane ezigcina kuyisimo esigcina sibe isiphetho esingesihle. Esihlala sikhuthaza abantu bakithi ukuthi uma ngabe khona izimpawu zokuhlukumezeka kakhulukazi kubantu besifazane zama izindlela zokuthi ufinyelele esizweni okwazi ukuthi sisondele sizolekelela imndeni uzikwazi ukuphuma kuleso simo. Siyazi akulula ngoba uma ukhona la emndenini waKambili uyakuthola ukuthi bekungesona isimo esiqale izolo kuphela isimo besiba khona njalo. Amaphoyisa asiqinisekisile lesi sigameko athaphenya ngokwenzekile. Lo mbiko beniwethulelo uZamando Sicele kwezindaba ze1KZN TV ngisemzinto. Ingoduso bekunezinyanga ezimbili nje kuphela ilotsholiwe isolwa ngecala lokubhokoda ibulala umyeni wayo ngomese phambi kwengane. Lesi sigameko senzeke enketheni eMgungundlovu ubuthi ke shiye kumndeni wakwaMwelase ushaqekile futhi udumele njengoba ubunethemba lokuthi umsolwa ubezovusa umuzi kepha ke sekwenzeka ngenye indlela. Umndeni uthi ke umufi ushonele ke endleleni ephuthunyiswa esibhedlela. Ngibulele usibulele sonke asikwazi ukulala ebusuku. Kuse sizibuza ukuthi kungani lengane idlule kathi yona izongcwaba mina.
Mangisangcwabeka. Kuhlengezela izinyembezi kuMandla Mwelase uma ekhuluma ngesigameko sokugwazwa kubulawe umshana wakhe uSicelo Mwelase. uMwelase uthi basola ingoduso yamufi ilotshole ngomfumfu nonyaka. Manje intombasane sithi izosakhela lo muzi izosibulalela umuzi. Asinalutho manje. October kade sokokha 11,000 sizovula amasango ukuthi siyaqala umsebenzi yaphambili somshado. Sona kumanje sekuyena usezoqeda ngalemuzi. uMwelase uthi abantwana bamufi angabazali kwingoduso yakhe babe khona elawini labo ngesikhathi kwenzeka lesigameko. Umntwana oneminyaka e14 kanjalo noneminyaka e10 obudala, kanti bathi kwasuka ingxabano kulandela ukufika kwamufi ehamba nentombi kube kukhona ingoduso endlini. Kuthiwa ingoduso yashaya intombi ngempama yabe isiyabaleka yahamba yabe siqala ke ihlasela umufi ingoduso. Bese ngathatha igrass amshaye ngicabanga ukuthi wenengosi futhi samoya ekhanda amshaye ke lapho. Lo ngilandiswa ingane ne lo ashaye kanye ngesibhakela kulo athi ungiqatha noma wakho ngoba njalo wenza amaphutha ngithi mase ngikushaya bese kube ngazuthi mina ngine GBV. Kubika ukuthi umufi wagwazwa amathumbu abese ephumela ngaphandle. Ukwenza nje lokho uvalile eminyango kunengane ezuthula endlini naye nomkhwenyana wakhe ukhiyile eminyango ukhiya ungakuyena. Alright, to emgwaza ke la iswini isisuke ngasibona nje ukuthi asisimbo bombo isisu. Kuzeke ingane ke eseqedile avula umnyango athathe amakhadi athathe iID bese ephinde khiya umnyango bakhiyela la. uMwelase uthi bafisa kuba abantwana bathola ukweluleko. Mhlambe ingane zakhe sithola icounseling ngendlela ukuthi kuze sikwazi ukudlula kule trauma le. Yabo. Amaphoyisa siqinisekisile isigameko. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisezinketheni eMgungundlovu. Umphakathi wasenzala abantu ngase-Richards Bay enyakatho KwaZulu-Natal kuward 16 ngaphansi komasipala waseMfolozi uvuka kumbhejazana namuhla ekuseni wavala umgwaqo okhala ngenkinga yamanzi. Kanti ke lamalungu omphakathi athi sekupheleke izinyanga ezingaphezulu kwezisithupha zonke bengenawo amanzi ahlanzekile okuphuza. Lo mphakathi unqumela ugwayekade kumasipala wesifunda eKingcetshwa ukuba kubuyisa amanzi engakaphela amasonto amabili. Umphakathi wasenzala abantu kuward 16 kwaMbonambi ngaphansi komasipala waseMfolozi enyakatho likaMthaniya uvuke umbhejazana wavala umgwaqo ngamathayi nezingodi ezivuthayo befuna ukuthi ke izikhulu zikamasipala wesifunda zifike ke zizochaza ukuthi ungani bengenawo amanzi. Lo mphakathi uthi ke eminye imizi kuyo le wadi ifanayo banawo bona amanzi. Lo mphakathi uthi ke sikuyohlangana cishe unyaka bebhekene nalenkinga. Isikhathi mhlawumbe singangonyaka silokhu sicela sinxusa ingakho sigcina sadecide ungena emgwaqeni ngoba siyabona ukuthi usizo ngeke sithole sidalwa and bazovala vele ngoba sekuDecember ama-office abo singatholile thina usizo. Sagcina sadecide ke ungena emgwaqeni siwumphakathi. Iyenzakala la asithandi nathi ukuyenza bafowethu inkinga amanzi asinawo. Uhulumeni wathi ulethe intuthuko la kithi kodwa intuthuko manje asiyiboni ngendlela okwenzeka ngayo. Abantu bami ngangimuhle kabi mina. Inkinga yami manje uhle bami uqedwa yini ukuthenga iBlack Label ukuze ngiphuze amanzi awekho. So ke manje ngiyacela uhulumeni wethu akayeke nokugebengu nje ke akasaphaza ngamanzi nani. Kathele lethu ngimncoma ubaba uSithole. Uyasebenza ngoswami amanzi siwakha ejana lapha athengwa elunye my friend wathenga 600 uzama ukusiza umphakathi sizwa umuntu esingamazi wakuphi sikwazi ukuthola amanzi ngithe Job siyabonga Nkosi yami nawe sukhathele asilwi nawe silwa thina nokuxhaphazeka. Lokhu ke kuhlukumeza nalabo benza umsebenzi yahlukene edinga amanzi kuhlanganisa namabhizinisi izikole ezakhelele ndawo. Amanzi asinalutho mina ngoMark ngisebenza ngodaka ngilambile ireservoir ngiyibuka kanje
asizakala ngalutho unyaka wesithendo amanzi singanawo kodwa abantu abahlala ngayezansi banawo amanzi manje ngabe ngiyosebenza amanzi ngizowathathaphi ngiyabonga babukeli sicela uxhaso hulumeni nyakaza phela lana ke iyona ndawo ebese bephephela kuyo ukuze ke bathola amanzi le ndawo ayiphephile njengoba ke kunomntwana olinyazwe inyoka ezama nje ukukha amanzi hamba siyokho emgodini nasemgodini salimala ingane ayikwazi ukuhamba zodwa lapho zikha emgodini oyingozi lapho kuhlala khona inyoka kodwa siphuza nenkomo kodwa thina savona manje kunengane esanda kushona nje lapha echibini ishawa inyoka lengane ubaba wakhona akaboni emehlweni lo baba wakhona ukuthi amanzi wathathaphi asazi wathathapha amanzi laba ke babe sebevumelana ngokuthi ke bazolinda amaviki amabili ukuze ke kuphothule uhlelo lokulungiswa kwalenkinga yamanzi ekulendawo selo mhlathuzo ayashoda ke indlela abaconnecta ngayo beconnectela amanzi ngaphakathi adala ukuthi amanzi agcine ngasafika kwezindawo kodwa ke sivumelana manje ukuthi ipressure njobe ishota phezulu ngcono amanzi siwase kumanye ama reservoir vele akhiwe akhelwe le ndawo ukuthi uma amanzi ezosuka la esuka khona angene kuma reservoir oqala endaweni ephakeme ipressure izokwazi ke ngoba yasho ukuthi ayafika kuzindawo engaphansi kodwa la sikhona njengamanje emzengazi kwa16 awafika amanzi bakhala ngalokho kakhulukazi kwasasitheke siphekwa umsebenzi asivumelana ukuthi abasinike ithutshana esidabeni yize 1 KZN TV ngingusamkeliswe Nqulunga ngisenza labantu kwambonambi Abasebenzi behotela iBono Hotel eRichards Bay enyakatho KwaZulu-Natal baduma ukusebenza namuhla baphuma abashingila bekhononda ngokuxhashazwa ngabadike ngumqashi wabo. Labasebenzi bathi ke sesiside kakhulu ke lesi sikhathi umqashi wabo engabaholeli ngendlela imihlomulo yabo futhi bazoqhubeka nokulela amalungelo abo njengabasebenzi. Abasebenzi abenza imisebenzi yahlukene eHotel iBono Hotel eRichards Bay bangenela isiteleka bathi umqashi wabo akabaholeli imihlomulo yabo ngendlela efanele udla igazi labo bathi bazoqhubeka nesiteleka sabo kuzokuba kumqashi exazulula inkinga zabo. Belungu sebedlale ngathi kakhulu befike behlisa ama-hour kuma-hour awu-195 njengamanje asazazi sithola ama-hour sibhalela ama-hour angakanani asazazi sithola imali engakanani nje ngisho kanjalo. Okunye kuzoba ke ibonus safuna ucela ibonus banqaba ukukhuluma nathi sagcine kwayiswana kwaSCMA kwakhulunywa bathi abalasi ipercent lakhona so sathi asikwazi ukuthi singahlala sisonge izandla ekubeni bethi ipercent abalasi sifuna ukwazi ipercent lakhona kuzoba increase bathi basifakele kodwa manje asiyiboni so sibe sesithatha isinqumo ke sokuthi nenyonyana yethu itimawu sathatha isinqumo sokuthi ke sicela ukugodla amandla until kuze silungise lezi zinto efanele ilungiswe. Labasebenzi bathi kuyona yonke imizamo seke bayenza ukuhlala ke nomqashi etafuleni ubashaya indiva manje impendulo azikho kulokho kwama-hour bathi kwafika umuntu wakalabor lana wafike wazobheka indlela zokusebenza wayesethola wrong owenziwa saphoqa ukuthi sigcine sesikhokhela kwase kuba nomthetho ke owakwa-labor othi singayiqi ku-195 hours uma seqe ku-195 hours sekufanele kube i-overtime so abelungu ke bathatha lokho bona bathi uthi u-labor singabe sawusebenza nje u-195 lapho kwaze kwehla khona-ke ama-hour so salimala ke lapho masizama ukulungisa sebevele bethu labor nje phela yonke into ulabor so sizama ukulungisa izinto enjengalezo ke abafuni ukusizwa uma sikhuluma lonto. Labasebenzi bathi umnyango wezabasebenzi wahlonza ke le ndawo njengexhaphaza abasebenzi ngamaholo. Labor sibekela sikhona khona ukuthi uLabor wafika la wazokuthi inspection la ngasema-aweni ethu esiwasebenza kusho ukuthi kulowo 195 thina bese u-exceed on to fight that umlungu akasikhokheli wona kusho ukuthi uma ufika uLabor ke wafika wamcharge wathi uLabor no sithi labantu uma bakhokheli all along sokucharge u3 years thina ubakhokhela laba bantu right ke bakhokha ngendlela abayikhokha ngayo iyangapheleli imali yethu so kuselapho ke nje angithi kufanele kungenelele lo organizer wethu lapho ngokuthi manje kukhulunywa ngeindaba zezimali ukuze singarobheki so sine meeting ku-organizer ne-HR nomphathi wehotela sasivumelane ngokuthi since HR ibala le mali le izothatha 2 weeks ibala le mali lethu le back pay le ayicharge uhulumeni yona
okay wavunyelana ukuthi laba bazoyibala u2 weeks uorganizer wethu uzobuya evikini lesithathu ezokwenza inspection ukuthi iqondile le mali noma ayiqondanga. Leli hotela lithi udaba kwamanje luphakathi kwabasebenzi abasesitelekeni nomqashi, lokhu kungenxa yokuthi abavumelani nomqashi ngamaholo kanti luzoxazululwa maduze. Ezindabeni ze1KZN TV kuba iNkosi Mthembu, Richards Bay. Asithi shelele itolene nabeselo siyabuya futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo kezona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Uzilengisile ubulala intombi nabane egatshwe isikhwele. Ingoduso kwelokubulala isoka kanti abasenzala abantu baphikishele amanzi. Khansela kumasipala wesifunda uGusifundo Gwala uhlabe kuyikhwelo kuyinhlaka zomphakathi ezahlukene enxusa ukuba ke kukhulunywe ngesihlava sokuhlunyezwa nokubulawa kwabantu besifazane nezingane. Umphephethu ubekelwa amazi ngesikhathi ke ehambele inkonzo yomncwabo ngesikhathi ke kufihlwa kwesifazane okusola ukuthi kubulewe ngabesilisa abaseLesotho esekhaya lakhe eLingham eMzinto ogwina seningizimu nesifundazwe kwaZulu Natal ngeledlule. Ufihlwe ngesizotha owesifazane uSithembile Msawoni owatholakala eseshonile ekhaya lakhe nokuyisigameko esishaqise umphakathi wase-Ellingham eMzinto. Abasolwa kulesigameko okungabelusi abasebenzela kwamakhelwane nabadabuka eLesotho bagcwele izinkalo kuyimanje. Kubikwa ukuthi endlini kwakuhlala kuyo abasolwa kwatholakala umakhalekhukhwini kaMufi kanti nezimpahla zabo abasolwa zazigcwele igazi. Udaba lenzekela ekhaya ngithola icall ngomsomluko ekseni ngifonelwa umntwana oyiward committee engichazela ukuthi sekukhona isimo esenzekile la ekhaya. Umuntu waphuthuma khona ke masifika nangempela usisi ukhona endlini lenkulu engale ulimele ushonile. Isimo ke esingasihle kakhulu ngoba asinayo isho noma bamrape noma bezama ukumrape kodwa wayengaqokile ngezansi bemkhumulile nje kwaba isimo nje esingesihle esenzekile. Sekuyinsakavukela umchilo wesidwaba ukuhlaselwa nokubulawa kwabesifazane ezindaweni ezakhele eMzinto kanti ovela kumasipala wesifunda uhlabile lesenzo wabe sehlaba ikhwelo ezinhlakeni zomphakathi ecela ukuba ikhulunywe eyoqedwa kwalehlava. Nalapha sizele lokho ke ukuzolila nokuzokhuza nesishoyo ukuthi mhlawumbe angingagcini nje ngokuthi siyikhulumele izinto ngoba sekunakho sekushoniwe kodwa ake ziqhubeke mhlawumbe kuzona zonke inkundla nezinhlaka la sihlangana khona njengekhwelo elahlatshwa lapha umhlonishwa Ntonkulu ethi uyacela ukuthi emhlanganweni yamakhansela kuma ward committees kuma war room akukhulunywe ngalolu daba, emhlanganweni yezinduna akukhulunywe ngalolu daba, emasontweni akukhulunywe ngalolu daba, noma ingabe yikuphi mhlawumbe nakhona nje emgwaqweni ekekhanje kuyokwakhiwa khona amadoda kusasa ngoba umuntu onjani okwazi ukuthi athathe isikhathi sakhe ahamba obulala umuntu wesifazane ongeke akwazi ukuyilwela, ongeke akwazi ukuyivikela futhi kuphinde kube sebusuku. Uyabona nje ukuthi isihluko esifana esinjani leso sizokhuza lokho ke nesosho ukuthi umndeni sengathi ungaqina ukwazi ukubhekana nesimo. Siyabona ukuthi bakhandlekile. Oyilunga lomndeni uthi abomthetho abangenelele kulolu daba ukuze bezokwazi ukuthola ubulungiswa njengomndeni. La kuhulumeni ukuthi usize ngendlela esilimele ngayo ufike nala ekhaya ukuthi usitholele usizo lokuthi baboshwe labantu abenze lento ngoba kuyazwakala ukuthi abafana abahlala ngale ngezansi abawu2 abalusa komunye umuzi angiunderstandi ukuthi bebehlangana phi nengane yasekhaya ngoba baze bazoyibulalela endlini kubo labafana ngoba amaphoyisa athema ifika ekhaya laba lo baba kaMsiya bathola amafoni kadadewethu abawathathela ekhaya. So nje sibhlungu. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngiseRichards Bay. Ngqongqoshe umnyango wezokubusa ukubambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke uvele Inkosi Nhlabisa unxenxe bonke osomabhizinisi abahlomule ngeinsiza kusebenza kuba bayisebenzisa ngendlela efanele ukuze izosimamisa umnotho wendawo abayakhele. Ungotsha ubeke kanjena ngesikhathi kehambele kumcimbi okunikezela ngeinsiza kusebenza kosomabhizinisi ubukade ubanjwe eJabajaba Sport Field kwaNondabuya ngaphansi kwamasipala waseJozini enyakatho nelikamthaniya. Bangaphezulu kwe12 osomabhizinisi nemfelandawonye ehlomule ngezinsiza kusebenza kumnyango wezokubusa ngubambisana nezindaba zomdabu ngesikhathi lo mnyango uzonikela kumawadi angama23 ngaphansi kamasipala waseJozini.
Ungqongqoshe lomnyango kuzwelonke ovela enkosini ihlabisa uthi ufisa ukubona lolu uxhaso oluhamba ibanga elide kuthuthuke nomnotho wezindawo ezakhela umasipala waseJozini. Namhlanje usuku olukhulu la umnyango kaKhokhtha kwisifundazwe saKwaZulu Natal nomnyango kaKhokhtha kuzwelonke size kubantu baseJozini ukuzokwenza izethembiso zibe yinto ephathekayo. Abantu basemawadini awu-23 aseJozini ama-cooperatives namhlanje ahamba nezethembiso ziyinto abayiphethe ngezandla kuyizethembiso ezifeziwe. Ama-cooperatives ahlukene abezonikezwa izinsiza kusebenza eziwumgogodla we-local economic development umnotho wasendaweni. Ungqongqoshe lomnyango esifundazweni kwaZulu Natal uThulasizwe Buthelezi uveze ukuthi sikhona izinhlelo zokulekelela labo abahlomlile kuqinisekisa ukuthi amabhizinisi abo ayaqhubeka nokukhula. Okusemqoka ukuthi ngokubambisana nenhlangano iSmall Enterprise Development and Finance Agency bazokwazi ukuthi kulama co-op awu-23 bawahlomise ngamakhono okukhulisa amabhizinisi. Kulabo abadinga amamakethe bazokwazi ukuthi babanika amamakethe, kulabo abadinga uxhaso ngeimali babasize ngoxhaso. Engibona ukuthi ke lokho kuzohamba ibanga elide ekutheni lolu sizo ebesilikhipha namhlanje lungashabalali nje kodwa likwazi ukuzinza liqhubela amabhizinisi ibanga elide. Kuyasithokozisa njengomnyango ukubona abantu bakithi besukuma bengasonga izandla ngoba onke lama co-op athole usizo namhlanje. Abahlomle ngezinsiza kusebenza kulolu hlelo badlulisa amazwi okubonga kulomnyango bathembisa nokuthi bazosikhandla emsebenzini abayenzayo ukuze kuzokhula amabhizinisi abo. Nzele ngoba esikucelile singabahlali baseJozini sikubona kuyenzeka. Siyafisa ukuthi ngathi ngaqhubeka nje baqhubeke nokusiphatha kahle nathi abasenzele khona sizoqhubeka sikusebenzise ngendlela sikhande profit ngoba sisayo ngomabhizinisi nje abancane sisaya phambili. Siyafisa ukuthi abasenzele khona impela sikuphathe kahle sikwandise kunalokho abasilethele khona engathi bangakwenza nakwabanye abakwenze kuthina usukwini lanamhlanje. Shothi njengoba tintam tidayisela umphakathi tinhlelo lenginato ngento ukuthi ngikhulise ibhizinisi lami ngokuthi ngikwadi ukuthi ama-blocks langiwadayisayo akhule kule nani engidayisayo abe manenge ngisithe umphakathi wangakithi ukwadi ukuthi ama-blocks wathole edudane nekuthi ngikwadi ukuthuthukisa njengoba ngimuntu lengasebenzi ngikwadi ukuthi leli bhizinisi ngikwadi ukuphila ngalo ngiphilise kanye nemndeni wami. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngise-Richards Bay. Ushansela wasendlunkulu kaZulu inkosi uMalusi Zondi uthi ke bengamakhosi basazoqhubha umkhankaso wokulwisana nokuhlunyezwa abantu besifazane nezingane. Inkosi uMancinzi isholo kade ke ikhuluma neyezokwele indaba ngekade ke ivakashela ithempeli lamaNazaretha ivuka nathi kwaMashu eThekwini. Inkosi uZondi ithi izinto ezingezinhle ezenzeke ezweni eziningi zazo zidinga ukukhulekela ukuthi ziphele. Sizokhulekela ukuthula, sizocelela omama ukuthi bangahlukumezeki kule GBV ekhona engaka. Abantwana bakithi bayadlwengulwa. Sizokhulekela ukuthula. Sizokhulekela ukuthi kube khona ukuzwana nokubambisana. Size enkonzweni sizokhulekela amathuba omsebenzi. Izingane zakithi zicela amathuba. Uthi ukukhulela ebandleni lamaNazaretha kumfundisa okuningi obala nenhlonipho. Zophakamisa ukuthi nize nimthande nimthembe uShembe ngaso sonke isikhathi. Ngiyitestimony eliphambi kwenu njengamanje maNazaretha. Ngingumntwana ngimncane. Kodwa umthwalo obekwe emahlombe ami engathi uNkulunkulu uShembe ngangikhumbula kuona. Ukuthembeka ngokubuyisa isizwe ekudukeni kwaso ngimngaka akukho lula maNazaretha. Umsebenzi kodwa ngithi mangibukele emuva ngibuka ukuthi ngisebuka nathi ngivele ngihleke ngedwa ngithi hayi angiqini. Amen. Mangiphakathi kwalenkonzo ngaphakathi kwevuka nathi maNazaretha. Ukukhula kwami ngoShembe kungimisa isibindi ngoba ngiyazi ukuthi abantwana bakwaZulu Natal ngokukhuluma iqiniso bayosinda. Kanti
ubese ephinda enza isibophezelo sokuthi uzosiza kuleli bandla ukulakhela indlu. Ingakho-ke eManazaretha amahle ngithatha isinqumo sokuthi ngizocela ngikhuleke kumshumayeli ngizofisa ukusizana nawe ukwakha ithempeli ukubuyisela ekubongeni unyazo lwezulu. Siyazinikela ekutheni ithempeli lakithi evuka nathi liba amanye lamathempeli amahle lakhona nizozigqaja eManazaretha lakhona nizothokoza ukuthi nayo lokho sizokwenza. Inkosi uZondi inikele ngamaphasela okudla kwathi eManazaretha wona amupha isipho sesikapu. Godebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngikwaMashu eThekwini. Asithi ishelele itole nene beselo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo izona ndaba esithi ngezihamba phambili namuhla. Uzilengisile ubulala intombi nabane egatshwe isikhwele. Ingoduso kwelokubulala isoka kanti abasenzala abantu baphikishele amanzi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kulele ngu-16.97 cents kwidola laseMelika bengu 22.61 cents kupondo waseBrithani. Libe ngu-19.77 cents kwi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona engu-$4,213.16 cents ounce kuthi intengo engahluziwe yona ibe ngu-$63.75 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. iBlitzbokke ke qophe kumlando ngoba yiqembu lokuqala emlandweni elivikela isicoco somlenze waseKapa HSBC World 7 Series ngokunqoba ngo-2019 kuyiqembu lase-Argentina kowamanqamu ngesonto kentambama eCape Town Stadium kwelaseKapa lodumo. Ompetha abangonyaka odlule kulomlenze babuyeke kunzima kwe-Argentina benqoba ngemizuzu yokugcina kwemidlalweni obongo-5 kulandelana kusukela kuqala kumlenze waseKapa ngomgqibelo. Inkundla kivulwe nguLuciano Gonzalez ngetry ethulisa inkundla yonke kulandela amaphutha eBlitzbokke abekhombisa izimpawu zokufuna kakhulu ukunqoba lo mdlalo. iBlitzbokke ke iqalekelele iqoqo ngokunqoba ke ngomzuzu wokugcina kwiFiji kuba ke u-24-21 ngaphambi kokuguqisa iNew Zealand ngo-1914 komunye obulukhuni zisuka nje. Yena nabakaqamba lenkomo zilahlekile zodliwa umdleba wasoshangana kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezive